wabuye ngivezela icomedy inye ebelicashile umoya uthi ebandleni ake ngithi kuwe lesikhathi esiphila kuso isikhathi sokugcina sicale from kubapostoli isikhathi sokugcina umuntu ozoqhamuka manje ezizi athi umoya uthi kuze ukugula okuthile ngithi hayi angokulaleli wena mina sengilalele laba abakhuluma ngaphambili kwakho ake sibuke uMateyu 24 Mateyu 24 verse ka7 iBhayibheli laprofita kudala ukuthi kuzoza inhlobonhlobo zezifo Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngu-ST wakadlamini. Siyabonga kakhulu bantwana benkosi ukuthi nisejoyine lapha ngalolu hlobo. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi sibe nani ngalendlela kakhulu. Okubaluleke kakhulu ke ngingumntwana kaNkulunkulu. I am the child of God. Siyabonga kakhulu bazalwane, this is a Christian platform. If umzalwane ulapha usendaweni right kakhulu. Yeah, lana ke that's where we do ama episodes asuke ezoku challenge ekuthenini uhambe uyobuka izibhalo azokuthuma emadolweni uhambe uyothandaza njalo kuningi uhlukahlukene. So siyabonga kakhulu bazalwane mami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ke makanifihle anibiyele nonke lapha emakhaya. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. Today we are joined by ubaba Ndebele sinaye lapha namhlanje, but before that ngicela ukuthi ke sibonge enkosini and then singene straight to ingxoxo yethu lapha namhlanje. Baba wethu engcwele siyakubonga uNkulunkulu uthona amandla onke nangaleli thuba osipha lona. Siyathandaza Nkosi, siyathandaza moya weqiniso ukuba usigcina usifihle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nakuzo zonke lezi inkulumo ezenzeka lapho kule ndawo baba wethu engcwele makungaveli thina uNkulunkulu othona amandla sithandazela ukuvela kwakho uNkulunkulu othona amandla onke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya engcwele in the name of Jesus Christ. Baba wethona amandla onke siyathandaza lo yambukeli osekhaya mvule indlebe kamoya uNkulunkulu othe ingcwele ukuze izindaba zakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje I'm joined by ubaba Ndebele sinaye lapha namhlanje egameni lika Jesu. Ekudala si communicator uNkulunkulu seze wasenzela leli thuba lokuthi sibe naye lapha naye ngalolu hlobo. Angithethe leli thuba ngimamukele ngimbingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba sekubingele. Amen zizi. Siyabonga egameni lika Jesu. Ngibingelele nabo bonke abalalele nababonayo le ndaba zikaThixo ezilungile. Emhlabeni wonke ngegameni namandla lika Kristu Jesu. Ngiyabonga nami. Akose siyabonga kakhulu mfundisi. Thank you so much. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much bazalwane. Namhlanje sizoba nengxoxo lapha kanye naye ubaba umfundisi uNdebele. Angazi nabizwa ngomfundisi lapha nebandleni noma angazi phela amanye amabandla ayibe nento ukuthi haya kumele uthi umfundisi. Isitimela masamba sisivimbi. Siyasiyeka sidlule. Njengoba thina masiziveza kubantu siveza ngamagama wethu. Abaningi abantu basibiza ngabafundisi manje lo myalo kaJesu thina siyesawubamba. So Mateyu 23 verse ka 8 and 9 manje ngabiza umuntu emhlabeni mfundisi ngokuba mmunye umfundisi wenu. Sibambe lo myalo ke thina nekhehle lidala limpunge elazalelwa la gugela la sibiza ngesibongo salo. So abantu abasibiza ngomfundisi. Abantu abasibiza ngabafundisi abantu nje. Thina nje sisodwa nje siyibandla lika Jesu. Sibizana ngamagama wethu. Futhi size sikugcizelele kubantu ukuthi uJesu wayebizwa ngoJesu, uPaul wayebizwa ngoPaul. Makazisho ukuthi ungumfundisi wabezizwe bekangazi introduce ukuthi bambize kanjalo. Sibizana ngamagama ethu thina. Ngoba mawupenda la ngizothi umapenda ngeke ujabule. Sengokubiza ngomsebenzi wakho. Asibizana ukuthi ngomprofeti, asibizana ukuthi singabapostoli, asibizana ukuthi singudokotela ngoba kuningi manje abantu abakucukethe basindwa abantu.
manje ngako sewathanda lama platform ukuthi make sivele sizotshela abantu ukuthi niyasindwa nithwele. Sengivele ngakhambela phambili bamndebele angisakunikeza ithuba lokuthi uzi-introduce nawe ngendlela eright. Sengivele ngagijimela phambili mhlawumbe akunikeze lithuba ukuze vele siqale inkulumo yethu kahle sivele sigijime naye. Ngiyabona ukuthi hayi isifuna ukuba phambi kwethu. Yes. Cha mina ngoba uNdebele ngisevali. Ngisevali 3 Hook. Okay. Sevali lengabo Sibukenge ngilapho ke. Ya nami ngisebandleni lenkosi uJesu elinegama nyenyiza inkulumo eningi nje bathali nagama ngubaba nje ngishadile unkosikazi wami uMandebele nabantwana abawu5 bamantombazana uNkulunkulu angibusisa ngabo. So nibandla elinegama, it's unlike other churches usothi amabandla angenagama. Sibandla elinegama kusho ukuthi kunenkulumo egcwele futhi kubantu abantu bathi hayi ibandla lakaJesu alinagama, ibandla lakaJesu alinagama. How come? Ngoba imasikhuluma ngebandla sikhuluma ngomzimba kaJesu. Umzimba kaJesu unenhloko enguJesu. Manje umzimba onenhloko enguJesu. uJesu uyindoda mosiyalo lebandla. Makoti kaJesu ke unegama. Igama lebandla ibandla lakaJesu. So igama lebandla ibandla lakaJesu. Igama lebandla nikhonza kuligama ibandla likaJesu. Elibizwa ngendoda yalo uJesu. Okay. Ngilungise nje kanje. Bayijwayele kakhulu incwadi kaMateyu 16 evesini ka18 uJesu makaqeda ukubabuza mayiqala emavesini angaphansi. Yes. Ubabuzile uJesu ukuthi abantu bathi indoda nomuntu ngubani. Baphendula bathi hayi abantu bathi ungumprofeti noma ungu-Eli noma ungoJohani noma ngubani. Wasubuza bona wathi nina ke nithi ngubani? uPetros waphendula wathi wena unguJesu ivesi ka18 ke leyo. Wena unguJesu indodana kaNkuluNkulu ophilayo. Yeah. Wasuthi uJesu nami ke ngithi kuwe wena unguPetros. Yo madoda. Phezulu kwalelidwala nyawo lakhe ibandla lami. Iminyango yokufa ngeke lihlule. Manje uJesu makathi phezulu kwalelidwala nyawo lakhe ibandla lami. Lacala ke ibandla. Lacala ke ibandla. Ibizwa ngoJesu. Licala kanjalo ibandla lakaJesu. Lizalwa lapho ibandla. Lizalwa lapho ke ibandla. Ibandla elingacalwanga lapho fanele liphenduke likhole licalwe umuntu. Manje uJesu njengoba licalile ibandla mina nozizi nje asana amandla ukuthi singawucala ibandla. Fanele kwandelela abandla. Le bandla licala kuphi kushumayela mafunda incwadi yakaLuka 24 lapha ku47 licala eJerusalem. Sure. Kushunyayela ukuphenduka nokuthethelwa izono kucala kuphi eJerusalem. Kushunyayela egameni likabani likaJesu. Manje ibandla ke likaJesu ngaloko igama lalo lelo. Manje wonke umuntu ophendukayo fanele abe kule bandla likaJesu. Bandla likaJesu linemfundiso ayithathile wayishiya kubafundi bakhe abapostoli. Manje njengoba uJesu wamisa abapostoli umisa 12 yabapostoli gcwalisa isiprofito. Yes. Samadodana kaJakob. Yes. Gcwalisa isiprofito uJesu ngoba kavunduki nje. Yebo ugcwalisa isiprofito ukhethwa 12 phakathi kwalo ibandla. Kunenkulumo egcwele nje ukuthi uJesu unabafundi abawu12 akazange uJesu waba nabafundi abawu12 bandlula ku12. Makaka entabeni ayokhuleka ubusuku bonke ekseni makusa uyababiza makababiza ukhetha 12 uyayithuma okuchaza ukuthi le 12 bese yabona ukuthi ifundisekile. Thuma yona ke. Ake sibuke lapha kuMateyu 28. Mateyu 28. Okay. Sibuke lapha makayithuma le 12. Okay. uJesu. Ncwadi kaMateyu 28. Mateyu 28 evesini ka 19 and 20 sizo save isikhathi. Okay. Angazi uyiphethe ngayiphi translation lapho ku. Amen ngiphethe isiZulu. Ungazi kodwa ungaba fast ukundlela mina ungakhona ukuyifunda ku18 ku19 no20. 19 and 20. Okay, ufundeka kanje. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana likaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina
nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Namhlanje. Oh my dad. Namhlanje usenathi ngoba bazalekile abafundi. Manje uJesu lenkulumo ayikhulumayo uthi boyenze izizwe zonke abafundi. India, iChina, Portuguese, uZulu, Ndebele, uZizi ehleli la abe ngumfundi kaJesu. Zonke izizwe zibe ngabafundi. Kepha ngemfundiso ephuma phi na evela kulaba. Yebo. Hayi ezocalwa ngomunye umuntu ni. Kepha ngemfundiso ezovela kulaba abakhiphayo abathumayo. Okay. Bayenza izizwe ini abafundi. Okay. U20 uthi nibafundise konke enginiyale ngako. Yebo. Fanele sifunde lokhu uJesu ayiyale ngako ezizweni zonke. Manje imfundiso engavela kuJesu asiyamkeli. Mayengaveli nje kuJesu ivela kuNdebele ivela kuba nasiyamkeli lo mfundiso. Akusiya kaJesu. Why singayamkeli na? Kunendoda eyachithwe ezulwini. Yebo. Njengoba uJesu athi kuPetros phezulu kwalelidwala nyawo lakhe ibandla lami, yona asazi ukuthi ilakhe kubani la ibandla. Kepha uJesu ibandla lakhe ulakhe kuye ngoba uyidwala. Yes. Manje le ndoda eyachithwe ezulwini ukuthi ibandla lakhile yona, ilakhe kubani asazi mara inamabandla. uJesu unebandla kanamabandla. Kule yama spiritual father yona. All right. Angeke uyithole eBhayibhelini. uPaul makakhuluma noTimothy uthi indodana yakhe ayizele. Kusho uPaul indodana yakhe ayizele. Manje thina sima la ekutheni njengoba ibandla laba sebafundisekile bafundisa abanye. Uzokwazi ukuthi nangu umuntu owangizala ngevangeli mari awukho phansi kwakhe. Uzokwazi ukuthi ayivangeli mina ngalamkela ngozisi. Kuyenzakala siyaxoxa sibani. Le ndaba yenkolo wayithola kubani? Angayithola ngozisi. Kulapho kuphela odunyiswayo nangu. Hayi uzisi. Wasebenza ngozisi. Khona lento ngizwa ukuthi ngithini? Yes ngizwa. Sindlula kanjalo ke thina lapho kubo spiritual father. Ayintindi leyo nje. Khona lento le evela la kulo mbhalo lo. Uma lithi hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likayise. Alikakaveli ke futhi igama lapho njengoba ikhuluma kanjalo eBhayibhelini. Igama alikakaveli lapho. Kulo nkulumo leyo usayiphethe kanjalo nje. Ngoba mina ngisuke ngaxoxa ngo20. U19 lapha nihambani nenze izizwe zonke nibabhaphathise egameni likayise egameni lendodana egameni lomoya ongcwele. Igama alikakaveli lapho. Alikaveli. Alikakaveli igama lapho. Umuntu obhaphathiswa ngaleyo nkulumo leyo siyamfuna phenduka kholwa. Yeah, cause ngingizwa makhuluma ngobhaphathisa abanye bathi hayi kumele ubhaphathise egameni likayise le ndodana leka moya ongcwele. Lolo bhaphathiso lolo akusiyele lembhalo lo bhaphathiso. Lo muntu uye walalela ingcoco yabantu. Okay. Bongathunywanga yena ulalele nje ingcoco yabantu wasiyagijima uyokwenza. Njengabe mangabe nengane ezimbili leyi1 ila yime eminyango leyi1 la ku uthi nginesito esi1 lapha nginoswito olulodwa lapha phansi komcamelo hamba uyothatha udla izogijima kucala le ifike kucala kanti awuthunywanga yona manje benze njalo ke labo bantu bayafuneka ke labo bantu manje bazobhabhadiswa oh yeah ngegama lika Jesu oh yeah igama nali silibona lapha kuzenzo 2 verse ka38 uPetros makashuma izindlu yonke yakaIsrayeli uthi indlu yonke kaIsrayeli izenzo 2 verse ka36 uthi indlu yonke kaIsrayeli mayazi ukuthi uNkulunkulu umenzile uKristu lo enambulala umenze inkosi noKristu uJesu lo enambulala esiphambanweni iBhayibheli lithi bahlabeke entizweni zabo babuza ukuthi senze njani mawufunda u37 or 38 uthi phendukani ilona loyo abhajadiswe ngegama lika Jesu Kristu bhajadiswa ngegama akubhajadiswa noma kanjani bhajadiswa ngegama manje umuntu ofanele abhabhadisa abantu ulo ongumfundi hayi isonto elithile okay isonto elithile fanele liyoshunywa yeso manje ubani umbishop wenu la ebandleni phela lonke ibandla nebandla libani ukuthi hayi unemother church you know ama branch bese kuba khona la ibranch uthothi mhlambe ke ibandla lonke lisubmita khona yeah all right sizofunda amavesi amabili okay
noma singakayeki lenkulumo ake sigijimele lapha kuMateyu 23 sifunda 8 and 9 Mateyu 23 seku 23 funda 8 and 9 bese 28 sithini yeah okay manje u23 8 and 9 okay Mateyu 23 8 and 9 ufundeka nje nakubazana verse 8 kepha mina kepha nina manje ngibiza ngokuthi rabbi ngokuba munye umfundisi wenu nina nonke ningabazalwane ningabizi umuntu emhlabeni ngokuthi uyihlo ngokuba munye uyihlo sezulwini yeah phinda leyo kuqala kepha nina that's right maningabizwa ngokuthi rabbi yeah ngokuba munye umfundisi wenu munye urabi wenu urabi phela beleka kahunyushwa legama yes elithi rabbi lithi mfundisi manje uJesu utshela ibandla lakhe akanandaba nebandla lakaNdebele akanandaba nebandla lakaZizi utshela lele lakhe ukuthi nina maningabizi umuntu ukuthi imfundisi ngoba munye umfundisi wenu uyandlula ke futhi maningabizi umuntu ukuthi baba la ekholweni nangu baba wethu esingaphansi kwakhe phumani phansi kwalo baba manje fanele baphuma abantu phansi kobaba lo bazoba phansi kukaJesu bangasabi phansi kwalo baba bandleni akekho umuntu uzothi nangu baba osiphethe nangu umfundisi wethu cha ibandla lakaJesu liluswa abafundisekile baba executive akusumuntu oyi1 liluswa yiningi esefundisekile empendulweni yakho ke mangabe yaphenduleka lapho uthi ubishop wethu ke uye kuJesu yeah okay yeah so ngiyithola aninayo into ukuthi nje ubishop wethu ubaba uNdebele sonke nje badla singabazalwane singaphansi kababa uNdebele sinako lokho akekho ubaba okhala isicathulo sakhe ebandleni likaJesu kwaba khona ubaba okhala isicathulo sakhe ebandleni likaJesu ngamanye amagama usele ngephutha bokufanele naye ulengile esiphambanweni nelakhe phela igazi lichitheke ngoba ibandla leli libala likaJesu ziphumile inkomo zawo balobola ezidurayo kwigazi likaJesu uyabona ke manje indlu enkulu yethu isezulwini Hebrews 23 Hebrews 12 verse 23 mfundisi ibandla lethu liregister lapho ke ezulwini ngizoloku ngiyisa emuva phambili yes enye into engifisayo futhi ukuyithinta indaba yesifundo sokweshumi ngabe isikhona ngoba ngifuna ukunderstand ama doctrines wenu lapha okay yes okay akisibuka ma Korinte 16 okay ivesi yaqala incwadi yokuqala eKorinte bokuqala ya yokuqala incwadi okay eKorinte chapter 16 okay verse ufunde nje ivesi eqalayo sizwe ukuthi ikhuluma ithini okay maqondana nomnikelo obuthelwa abangcwele njengalokhu ngaya lamabandla seGalatia yenzani kanjalo nani ngosuku lokuqala lweviki akube yilona lo azibekele eqongelela njengenhlanhla yakhe kuze kuthi nxa ngifika kungabi ikhathi kwenziwa umnikelo ekufikeni kwami labo enibakhethayo ngiza kubathuma bephethe izincwadi ukuba bayise izipho zenu zothanda eJerusalem ngoba abanye abazalwa nabathembakali manje uPaulus uthi usuku lokuqala leviki makube loyo acongelele ngendlela abusiseke ngaye lo mali ke izothathwa lo mali beyi eJerusalem mawufunda kwezinye incwadi kwavela indlala eJerusalem bakhumbula ukuthi uJesu bayalile ukuthi ningakhohlwa abaswele umnikelo lo siucongelelayo sunika abaswele ebandleni asunika uNdebele sanamandla uNdebele futhi mangabe uyivalile 60 years fanele kathole ku government unemali sinika lo nganalutho lomnikelo sure njalo ngosuku lokuqala leviki masibuthene ku main service siyawucoca lo mnikelo osalayo ke siyawusave okay udliwa ulo ongasebenzi
uJesu loka uthi uJesu nibafundise konke enginiyale ngako. Akayalanga ke nge10% uJesu. Ake sifunde ku chapter 9 yesibili incwadi uverse ka7. KuKorinte. Korinte chapter 9. Yesibili mari incwadi. Verse 7. Kwesibili incwadi ku chapter 9 verse 7. Oh, okay. Now abaKorinte besibili manje. Yeah, incwadi yesibili eKorinte. Chapter 9 verse 7. Yeah. Okay, ufundeka kanjena kubazalwane. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethela khona. Nawo kumnikelo wethu kezizi. Kungabi ngokudabuka nangokucindezela. Awuyiphinde zizi lo ncwadi. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni. Kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa. Ngoba uNkulunkulu uyamthanda onikele thokoza. Yiyo ke 10% yethu leyo. Umnikelo vele enhlizweni yakho. Futhi kwabanye iyayindlula i10%. Umunye nje uvela athi ngithumela imali engaka ebank. Ngifuna ukuthi abazali bayibone abanye izobakhuba. Kuvela kuphi? Kuyena. Akaphushwanga uziza akaphushwanga uNdebele kuvela kuye ngaphakathi. Umnyathi le itula ngisazifuni lezi aziyosebenza eChurch. Wow. Lokho ngisakufuni nikani lokho. Yiwo kumnikelo wethu. Le nkulumo ungayikhohlwa le nkulumo uJesu uthi nibafundisa konke enginiyale ngako. Mangabe bekabafundise nge10% bebazoyiveza. Angazorikazwa ka. Ngoba iBhayibheli nama testament amabili. Ama testament amabili abakwazi ungasebenza womabili ngesikhathi esisodwa. Okay. Ngoba izivumelwano ezimbili. Inkulumo phela ama testament amabili izivumelwano ezimbili. Okay. And le sesakudala kwashiwo ukuthi sizophela uJeremiya makaprofita ku31 verse 31 incwadi kaJeremiya uthi bheka ziyeza insuku lapho uyenza isivumelwano esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrael kepha ungabi nesivumelwano esifana nalesi amhla ngibakhipha ngesandla babambe ngesandla eGibhithe abasaphula isivumelwano sami kepha lesi engizosenza umthetho wami uyongena kuphi enhlizweni zabo manje ke sinikela kanjalo thina kuyazwakala Kuclear kakhulu. Iyacaca kakhulu. Iyacaca kakhulu. And then niku interpreta kanjani ukusebenza kukaMoya oNgcwele? Umbuzo wakho yazi muhle. Umbuzo wakho muhle kakhulu. Okay. Ake siye encwadini yokuqala eKorinte ku chapter 14 sibuka uverse ka26. Ngathi yokuqala eKorinte 14 iverse ka26. Okay. Ufundeka kanjena ke bazalwane wami. Uzivulile uyashesha. Ya kasheke funda. Kanjalo kunjani pho bazalwane? Uma nibuthana. Yilowo nalowo uba nehubo noma isifundiso noma ukwembula noma izilimi noma ukuhumusha konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Manje ke njengoba sazi ukuthi sesibuthene namhlanje akekho ozotshela omunye ukuthi sukuma wena kepha lo nako ngaphakathi kuye uzosukuma fundisa ibandla. Asuhlelele umoya oNgcwele wona uyasihlelela thina. Okay. Ithi nje uSila noBarnaba noPetros baphume mhlambe bavakashela enye ibranch lethe basaphila. Mabafika lapho kuleyo branch bothi mabaqeda ukukhuleka lo moya uzomthinta uzosukuma abanikeze izwi. Ukuhlela kwethu kunjalo. Angihambi sengihlelile ekhaya ngiphethe incwadi amavesi engizowafunda cha. Kepha sihlelelwa umoya thi. Why sihlelelwa umoya? Ibandla lomoya leli. Na incwadi kaJohn 4 lapha verse 23. uNkulunkulu ngumoya bonke abakhuleka kuye fanele bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Manje umoya lo ngaphakathi kwethu yiwo osihlelelayo. Uzothi masiphuma lapho kibe lona lo unele ngaphakathi kwenhliziyo yakhe ngoba lo moya uhambe wonke amakhona la ukuduza. Mangabe bokuhlela mina bengizofundisa nje okwami ngedwa. Lokho ngokubhalela lapha encwadini. Manje umoya
yiwo ozokudonsela ukuthi isho lapho. Why ngisho njalo? Kunenkulumo uPetros ayikhuluma athi akekho ongacacisa lesincwadi yesiprofito ngokwakhe ngaba zange kusuka abantu babhalele indaba kepha abantu baphushwa umoya ingcwele baloba indaba zikaNkulunkulu. Uyabona ukuthi nomlungu akasangeni la eBhayibhelini. Na Bible libhalwe umlungu kepha iBhayibheli libhalwe obani uNkulunkulu nezinceke azikhethile. Kungizama ukuphendula. Okay. Ngicolisa nje ngokulula. No izokala kahle. So usho bamndebele usho ukuthi uma siye enkonzweni anihleli uhlelo ukuthi uba uzoshumayela uba nozo no nje inhlelo asihleli angifuni ukukuroba ngoba kuzoyenzeka ngelinye ilanga ufike bese ngibe ngumcambi manga. Kunokwenzeka ibandla lakaKristu Jesu lisemhlabeni wonke, likhona eEastern Cape, likhona eThekwini, likhona eCwacwa, likhona eGauteng. Sibe nenkonzo uthi ake siyobuthana ebranchini ethile. Thola ukuthi kuyenzeka sibuthene amadolobha abuthene lapha andlula ku10. Mandlula ku10 amadolobha sithi ke umphathi hlelo uzocela ngedorobha ukuthi edorobheni laseVali sizocela ubaba oyi1 uzoba nezwi simkhombe ukuthi ubani. Edorobheni laseThekwini sizocela umzalwane oyi1 uzoba nezwi kuzophuma kubo asize uhlelo sesimemezela lapha bukhoma siyenze njalo ukuthi ngifuna nje ukuhluba udlube ekhasini. So bakhithana bodwa ke bona esima branch. Mangabe nje angithi manje masihlele kanjalo sesibonile ukuthi hawu na iVali khona na iThekwini khona na iCwacwa khona. Sekazosukuma ke lapho. Sekazosukuma ke lapho. Madoda. Njalo thina uhlelo lethu. Oh no singiyibona. So mangingathi nje na uNdebele sicela asinikizwe bafile bonke lapho. Ngoba ngeke ukuthole la embhalweni. Ngibabulele. Ngibabulele bonke ngoba ngeke ukuthole la embhalweni. Manje lencwadi oyifundile 1426 ithi masibuthene ine heading phezulu. Angazi uyinakile heading yakho. Yes. Yeah, masibuthene ke kuchamuka lokho. Yes. Manje nento ekhalayo kazinazo. Ngoba siveli lapho phela. Ngithi ngizoya lapho phela. Bafana sivele phela lapho. Alilezi sikhalayo nisebenzisi. Sebenzisa nje lokho ukuthi kuzwakale. Ekhalayo phela mangishaya manje kuyosukuma wena masingeke ukusukuma uJesu. Mangithatha manje ikatari ngithi kuyosukuma wena lapha. Uzonqekuzisa ikhanda lapha. Manje sifuna lokho kungaphakathi kithi simkhonze ngako uNkulunkulu ngomoya. Niluhumusha kanjani ihabhu kanti? According to the book of lapha nako njoba ulo ubani David. Njoba enokudlala ihabhu. Kwakhuzwa ukuthi kuzophela. Ake sibukela incwadini I think incwadi kaIsaiah 24 verse ka8. Mangaphazami incwadi kaIsaiah 24 evesini ka8. Sizobuya futhi siye kuAmos. Okay. Maso yithondile ufundo 8. Okay. Ukujabula kwezigubhu kunqamukile. Ukuxokozela kwabajabulayo kuphelile. Nenjabulo yehabhu ikhawukile. Yeah, uprofito uIsaiah ukhomba into ezayo phambili. Yeah, ake asibuke lapha na kuAmos 5 verse 23. Amos 5 verse 23. Okay. Ufunda kanje. Susa kimi umsindo wezihlabelelo zakho. Angiyikuzwa imvunge yezingubhu zakho. Yeah, ku chapter 6 verse 5. Chapter 6 verse 5 ufunda kanje. Bahaya ngomsindo wogubhu. Baziqambela izinto zokubethwa njengoDavid. Oh, kanti wazicambela uDavid?
Bonga umyalo ovela kuNkulunkulu. Manje asisayicambeli nathi izinto zokubethwa. Njengo David asisayicambeli. uNkulunkulu wamhlonipha uDavid njengoba inkosi. Wamyeka uDavid wasina wagida wenza konke. Eprofita inkonzo yomoya uDavid ezongena. Kuthi le igubhu zizoba phakathi kwenhliziyo zethu. Angeke sisaphathwa ngesandla. Angeke inkolo ithi encwadini yamaHebheru 11 ivesi yaqala ukuthi ukholwa entweni engaphathwa ngesandla. Ngindlule manje ngiyofuna into ephathwa ngesandla. Okay. Ngiyabatshela abantu mina ngathi into esiphatha ngesandla thina ekholweni bayizi kuphela. Into esiphatha ngesandla. Akukho kunye fanele ukuphathe ngesandla. Ngoba sikholelwa kuNkulunkulu singamboni, asikholelwa entweni ephathwa ngesandla. Yes. Futhi nangezandla uNkulunkulu akadunyiswa. Nangezandla siye lapha ku 17 incwadi yezenzo. Okay. Yeah. Incwadi yezenzo 17 siqale nje ku 24, 25 no 26 amavesi amathathu. Ngibonga ngoba uyachenja. 17 verse 24 qala ku 24 no 25. Okay. uNkulunkulu wenza umhlaba nakho konke okuyena inkosi yezulu nomhlaba. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Futhi akakhonza ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho. Yemanje akadingi lutho phila nokuphefumula nakho konke. Akadingi utho ukuthi adunyiswe ngezandla zami nawe. uPaul noSila bevalele ngoba beshumayeza isangoma. Ebusuku bamdumisa uNkulunkulu bevalele. Kwaze kwanyakaza izakhiwo zejele. Kwanyakaza izakhiwo zejele. Bemdumisa ake sibuke ukuthi bebamdumisa ngani. Okay. Yeah. Okay. Incwadi yokuqala yakaPetros ku chapter 4 ufunda uverse ka11. Okay. Sibuke ukuthi bebamdumisa ngani. Yini bebamdumisa ngayo baboshiwe. Uma umuntu ekhuluma, akakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Okay. Uma umuntu ekhonza, akakhonze ngamandla wanikwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu, okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Uyalizwa lokhoma lokugcina, udunyiswa ngoJesu. Yeah. Lizwakele babuzisi. Yeah, izwakele. Umuntu makakhonza akhonze ngamandla anikwa uNkulunkulu kusho akudinge boost. Yabona ungayifaka iradio emotweni ubuye ufaka iboost. Ngamanye amagama masomdumisa ngezinto eziphathekayo sokune boost. Umuntu onakayo kodwa ukuthi sokunomfutho othile. Manje yabona ngihle ngiyiqedelele nje. Okay. Even noma sengishonile makufunda iobituary yami mangabe ukhona lo ocindezela ukuthi ibe khona, akekho angeke bahame bahlabelele phansi bese lo yafunda bazoyifunda bathule bonke abantu kuze abantu bezwe. Buza kumbuzo wakho. Bengifuna ukuthi mina angithi amahuba yasho ukuthi mbongeni ngezigubhu. Mbongeni ngezigubhu. Yes. Asho kakhulu mara before afika uJesu. Manje thina sesithatha lenkulumo kaJesu nibafundise konke mina enginiyale ngako. Angeke uthole bayala ngazi igubhu la. Azange basayala. Ngoba masifunda incwadi yezenzo 2 lapha ku 41 lithi uPeter makashumayela kwaphenduka 3000 ya edwa. U42 ivesi yezenzo incwadi yezenzo ithi iBhayibheli baqinisela ekufundiseni kwabapostoli. Why baqinisela ekufundiseni kwabapostoli? Ngoba imfundiso inikwa kwabapostoli. Okay. Manje asindluli kubapostoli bayibhodi yethu. Okay. Wandlula kupostoli solahliwe. I-robot ulindlula kuphela makume i-traffic officer lapha. Yes. Mayingeke i-traffic officer laphana li-red uyema. Mali red i-traffic officer ithi ndlula. Awundlula ugijima zisi. Ndlula ugijima ujaha lesitudio. Angithi? Yeah. Manje asindlule emfundisweni yabapostoli. Umpostoli makathi umuntu wesifazane mangalifundisa ibandla sibamba injalo. Nale abesifazane. Makathi nje umuntu wesifazane mangafundisa ibandla
imfundiso abayithathe kuJesu Anabo nje abashumayeli babesifazane. Awukakahlukanisi mawusathi abashumayeli babesifazane. Phela lenkulumo yokushumaya inkulumo ethu ukushumayela ize neBhayibheli. Okay. Beyingekho kubosenza ngakhona, beyingekho kubosha ize neBhayibheli. Nenkulumo ethu kushumayela ithi ukukhuluma. Kepha iBhayibheli libakhuze ekufundiseni, alibakhuzanga ekukhulumeni. Ekhulumeni yakhuluma unkosikazi sesibuthene, abiyahlabelele futhi sesibuthene. Mara bakhuze la ekufundiseni. Akayifundisa indoda umuntu wesifazane. uPaul makayidonsa incwadi uthi ngoba indoda yonanga ngona bani owesifazane. Manje owesifazane ufundisa ontanga yakhe ukuthi bathanda amadoda wabo. Nayi incwadi kaTitus chapter 2 mangaphazana. Besifazane abakhulile bafundise laba basha ukuthanda amadoda abo. Umfazi uyafundiswa ukuthi thanda uzizi, thanda undebele, bayafundiswa ngoba banathando. Umuntu onethando indoda manje naye fanele afundiswe ukuthi akuthande. Makazi nje ukuthi uzophuma estudio akulungiselele zonke into zakho kahle. Manje umuntu esifazane manga avuke izwi nje ukuthi umungcwelazi unginikeze incwadi ethile ukuthi ke ngikhulume ngayo nje thizeni ngikhulume nabazalwane hayi ngoba nakho ngikhuluma namadoda kodwa umlayezo nje engudlulisayo kuyibandla lonke kuyibandla lonke nje lika Jesu kungesi ukuthi ukhuluma namadoda kuphela kodwa ukhuluma na wonke nje umzimba kaJesu. Awukubuke lapha incwadi Galatia 1 verse ka8. Mhlambe nje obhena nje verse lebe ngilifuna mhlambe nje uthatha ukukhuluma njengokuthi nje the book of lapha kumaKorinte besibili avela sukumena le verse abonke le verse aliqondene nokuthi ukhuluma nabantu besilisa kwanye ukhuluma nabantu besifazane kodwa nje ngifile ukuthi mhlambe sengaba ukuthi ukhuluma na wonke umuntu yabo aphakame neverse nje athi ngokuba sinalenkonzo njengoba sahawukela asidangale yabona ukuthi inkulumo lena engaqondile kuyigroup ethile yabantu kodwa inkulumo eqonde kuona wonke umuntu ongumzalwane ngokuba sinalenkonzo asidangale ngokuba sahawukela yabona lento lena eqonde wonke umuntu ongumzalwane eqonde wonke umuntu owahawukela wonke umuntu okholwayo. Ngikulalela kahle Zizi. Ithi ngithi kuwe Zizi iBhayibheli njengoba belibhalwa belibhalela ukuthi makuzoba nenkulumo ezo oppose lenkulumo singayamkeli bebhalelwa lokho eBhayibheli. Okay. Manje laba uJesu abanike imfundiso lokho abakhulumile sikushaya istempu. Leyo nkonzo leyo sizomcela athathe labo mama ayobavalela kwelinye igumbi. Okay. Ayobavalela kwelinye igumbi. Le ncwadi yaseKorinte 11 mayithi indoda iyinhloko wesifazane uKristu uyinhloko yendoda uNkulunkulu uyinhloko kaKristu yizigaba lezo engeke sazenza ukuthi kube nesiphithiphithi. Manje lebe ngithi uye kuba Galatia ithi noma ngaqhamuka ingilosi ivele ezulwini ungayikhulumisa mangabe unayo. Noma ngabe ingilosi ivele ezulwini inishuma izivangeli eliphambene naleli noma ngabe uGabriel sure athi manje sesenza kanje masithi sibuka thothi iyashayisa kule doctrine eshiwa abapostoli siyamchitha. Ngithi asiguqe Zizi simkhuze uzosidukisa uSathani njengoba ehla nesithathu sezulu wasilahlela emhlabeni icili and emdala. That's why lithi inyoka endala. Unolwazi lonke lalenkolo uSathani. Manje ziningi izambulo ayiletha kubantu. And miningi imimoya ayifaka kubantu. Kunemoya ephonsi ifana noakaJesu unawo uSathani. Yes. Mara uzombona ngani ngeBhayibheli uJesu utheni uzobabona ngezithelo zabo. Kuneyinkolo ebonakala kuphela ukuthi le akusiyo kaJesu. Kunenkolo engeke uyibone ukuthi le akusiyo kaJesu ngaphandle ukuthi uhlale eBhayibhelini. Manje asimvumeli wesifazane ukuthi asifundise. Futhi sebafundisekile kabethu abesifazane. Nabanezelwayo nje siyabatshela ukuthi mama njengoba bothanda ukuhamba ngephemi yakho akuthwala iduku manje.
ngizofuna ukuya lapho kuleyo yesemba kuthiwani isembozo. Yes. Ukufihla ikhanda nayo nimephi ngayo? Ifanele athwale besifazane. Kumele athwale. iBhayibheli lithi isizathu yini ngenxa yezingilosi. So kuthwala oshadile noma kuthwala wonke nje umuntu esweni even namantombazana. Amantombazana abopheke kakhulu mangabe usizokhuleka. Fanele abe nesembozo. Akakwazi ungakhuleka phambi kwaNkulunkulu angambozanga. Imbopha lapho makazokhuleka akakwazi ungakhuleka kuNkulunkulu angambozanga. Kepha lo mdala ke vele sekuba injwayelo ku. Ngisho esendlini mela. Ngisho esendlini nje. Kodwa laba abangashadile bona uma beyihambela nje bangazi hambela nje ngamakhanda wabo. Laba abangashadile. Yedwa umama nje umuzi akathwali. Angazi mfundisi nimephi kule ezamagolide. Yes. Okay. Lezo akufunde la ku mangaphazame kuTitus 2 siqale ku9 incwadi kaTitus kaTimotheo 2 siqale ku9. Okay. no Peter naye ngathi ukhulumile futhi naye ngawo. Timotheo wesingakhi? Mangaphazame yokuqala 2 verse 9. Chapter 2 verse 9. 2 verse 9. Fundeka kanje na ke. Maqondana nabesifazane ebandleni ngokuba ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha yes nokuqonda kungabi ngezinwele ezaliweyo nangegolide nangamapharele nangezambatho ezinemali eningi. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi basabe uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle. Umuntu wesifazane ukuhloba kwakhe imisebenzi yakhe mayibe mihle. Makathenga impahla ugcoka impahla ezifanele. Akazigcokela ukuhloba kepha uzigcobela ukufihla ubuze. Manje asikho isidingo sokuthi athathe amagolide ahlobise ngawo isho njalo la. Akazihlobise ngamagolide. Fana nering nje iring siyifaka mangithanda mina ngoba ayikho iring yomshado. Ngifaka nje mangithanda. Kodwa kusile icala makuthi uyifakile. Ngithi nje akusile icala mangabe ngiyifakile mari ngizozifaka mina. Ngithi uzizwe uyashada namhlanje. Uzozifaka yena. Akunoma babanyana uthile laphana abamba isandla sakho akufaka iring. Athatha amaring wakhe abusise akukho la eBhayibhelini. Akukho la eBhayibhelini. Manje sesithi noma beshada abazalwane sesibatshela ukuthi iring uzozithengela wena nofakana nina nodwa singekho lapho. Futhi anizi ucabuzana la eplatform kushada indodakazi izocabuzana phambi kwazizi. Umhlolo lamanyala siyawakhuza. Kuthi akubamba unkosikazi wakho umcabuze. Hayibo. uNkulunkulu uke wakusho lokho kwaAdam. uNkulunkulu wathatha uAdam uEva wamletha kwaAdam. Nakamnika unkosikazi. Nathi senza njalo. Hayi ukuthi manje uzocabulana phambi kwabantu. Lento eningi eziqhubekayo zipromote abafundisi abanganali iqiniso nabangalazi iBhayibheli. Shino mfundisi kuno maseshade lapha sifaka amaring. Akukho kuscripture. Angithi manje uJesu uthi nibafundise konke enginiyale ngako. Manje inkolo siyayibukela. Mafunda incwadi kaKorinte 11 ivesi yaqala uPaul uthi ngilingiseni mina ngoba ngilingisa uChrist. Inkolo thina siyalingisa. Asizi nokusha. Angazori angezazisa. Uzwa kahle. Weza nokusha zizi siyakhoza sithi awukathi sizi. Akukho lokho evangelini. Manje besifazane bethu abayihlobisi ngamagolide, akayihlobisi nangemchino yakhe. Imchino yakhe indoda izobona ekamereni. Hayi la. Abantu bancoma unkosikazi kaNdebele yaba yinto iphemi yakhe. Saba sithi isiqhebhezani sakhe kahle.
iBhayibheli lithi owesifazane makagcoke ingubo ezifanele futhi angathengi izambatho ezidurayo. Why iBhayibheli lisho njalo? Makathenga izambatho ezidurayo azi-affordayo. Ngifuna ukuthi kube kahle la. Hayi ukuthi hayi mina kufanele ngifaka ozi-affordayo. Isalary lami mangabe iyakhona ukuthenga lo ngiyathenga. Mangabe isalary yakho iyakhona ukuthenga indizi uyayithenga. Mangabe uyakhona ukuthenga ingubo zika Queen uyazithenga. Angathi zilingane isaka lakho. Yes. iBhayibheli libeka yonke into ngesigaba salo. Manje kuko konke ke lokho ke kunjalo. Amabhlukwe kubantu besifazane. Yazi ibhruko njengoba futhi lawo wethu angcono ngoba awavezi ipicture yami. Lawa wethu bopapa. Lesifazane limkhipha njengoba enjalo. Ukuthi umi kanjani. Umi kanjani. Manje le ncwadi ka Deuteronomy 22 verse 5 ukuthi owesifazane mangagcoba kwendoda indoda mangagcoba kwesifazane kunenkulumo abantu abayigijimele phambili bathi hayi amabhruko beka kabi bikho sithi alright akhona ke manje ingakho kune toilet yabesifazane kune toilet yabesilisa ahlukile. Manje makangakufaki kwendoda ibhruko nje ocaleni kwabe licalelwe nje indoda kwahamba isikhathi base bafaka abelungu bafaka elesifazane azange aphumi omabili makucalwa kepha kwacala nje kungamabhruko abonga kwathi noma kungena awesifazane amabhruko kwangena lento okuthiwa izileke. Yes. Kwangena zona ke kwaya kwaphucuka kwaba namabhruko asafana nawo bobaba. Manje ke hayi abagcoki lokho even abantwana nje siyabakhuza. Abagqoka amabhlukwe nje awagqoka. Hayi siyabakhuza. Noma wona lawa besifazane uthi nje lawa khandela abantu besifazane. Hayi abagqoki siyabakhuza. Futhi kunezikole ezisithokozisayo manje ezingawavumela amabhruko nje kubantu besifazane izikole sezikhona. Bayibangikhombe sinye lapha laba abantwana. Bathi hawo abantwana balaba afaka amabhruko ngithi amen siyambonga namandla wonke. Mari ku tracksuit ke babavumela nje kuma tracksuit mari ibhruko nje lesikole bavuma. Manje ke sifaka amaroko thi. Ngilokho ngisilandela njalo lesi sifundo. Ngifuna ukuthola la ke nale inkonzo yezilimi. Mephi ngayo. Yeah. Ake sibuke Zenzo 2 verse 4. Okay. 4. Yeah, Zenzo 2 verse 4. Base begcwala bonke umoya ongcwele. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho umoya wabapha ukuphumisela. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalem, amadoda akholwayo. Evele ezizweni zonke eziphansi kwezulu. Kwathi kuzwakala lowo mntu uquqaba lwabuthana lwaphithizela ngokuba kwaba yilona lowo wabezwa bekhuluma ngolimi lwabo. Wabezwa bekhuluma ngolimi lwabo. Yazi inda edale ukuthi abezwe. Ngoba izilimi ezikhona phansi komthunzi welanga. Okay. Ilimi ezinjani ezi-official ezikhona phansi komthunzi welanga. Yes. Uyezwa lokuthi ukhuluma ngelimi elithile, ilimi elithile. Manje le ncwadi esibuye kuyo le ka 1426 ithi mababa babili omunye ahumusha. Manje into engahumushwa hayi sisebenzisa. Ngoba siyesalalela lamalimi labantu abakhuluma ngawo. Mawungathi uyambuza ukuthi ilimi lini leli? Hayi. Akalazi. Ngiyakutshela. Akakutshela. Manje into efakazele lokho. Baningi abantu esibashumayizile abathi basindisiwe baphenduka. Ekhuluma ngako lokho le. Kepha akakhuzwanga umuntu la. Fike kwahamba la. Mase simbuza ukuthi hawo sokuyephi lokho bokusho lapha athi lento ngayifakwa kuye kube nama service nje ukuthi ngelanga elithile bayofakwa lama language
ayafakwa lama language mari angekho phansi komthunzi welanga ngokuphelele nje manje kuye kuziphelele makaphendukile wakholwa so ilimi zethu thina ilezi ezikhona lezi uthothi nje ngikhuluma isiZulu ngikhuluma iEnglish yizo ilimi lezi yebo yizo ilimi lezi ngoba lezi mawungathi khumusha sekuyinkinga akayazi naye lento le manje asikazeke athi ephendukile abekhuluma ngazo lo indimi le zibe zivuka vela shona zishabalela zisekho ziyahamba kusho ukuthi zihamba nomunye umoya mangikhuluma izilimi zezingilosi ke phela ke mhlawumbe uthi lezi ilimi zezingilosi wathi feze ingilosi kunenkulumo uPaul ayikhuluma I think u12 lapha makachaza ngezambulo zakhe uPaul uthi wathathwa wayiswa kwelinye ezulwini lesithathu yes uthi wezwa nelimi ongafanelanga ukuthi zikhulume manje sibukile ingilosi ifika kuManoa how yakhuluma ngelanguage yakaManoa ingilosi yalazi ilimi lakazisi yalazi ilimi lami ingilosi mayifika kuwe ifika ngelanguage yakho yeah uyabona ke lezo fika ngelanguage engasiyo akusiyo manje ilimi esizisebenzisayo yilimi lezi ezikhona and akekho ozokhala athi nento ngifuna ukuyikhipha ngelinye ilimi akekho kepha uthokozela ukuthi hawu ngempela ngaze ngakhumukeka ngakhunyulwa ekuboshweni sengikhululekile manje lezi ilimi lezi abantu abakhuluma ngaze emasontweni akusiyizo ngenkulumo phela nje akusiyizo hayi bazongixolela akusiyizo why zingakhumsheki ngamuzo omunye athi akhuluma ngazo wathi Shaka Zulu ngathi nakonke and le limi lezi mawungayilandelela lezi abakhuluma ngazo ezale church azifani nezale church ezale church azifani nezale church mina ngakhulela ekhaya kusonto eziyona uzweni baba ngitshela nje 2x4 one skip a die hawu lo muntu akazi English lo uyifanana nami uthi umkhumbo oyi1 ufile makathi one skip a die yeah sizathu uthini uyabona ke manje konke lokho akusiyilimi zikaNkuluNkulu azifake ebandleni lakhe manje maselilandelela iBhayibheli lithi injongo yomuntu okhulumayo laba abakhona fanele bezwe bathi abanye ngiyakholwa ukuthi bayazihumusha angizwa ngiyakholwa ukuthi abanye mhlawumbe bayazihumusha umuntu afika likhuluma lolu limi olungaziwa kube khona akazoluhumusha athi umoya uthi ebandleni wabuye ngivezela icomment linye ebelicashile umoya uthi ebandleni ake ngithi kuwe lesikhathi esiphila kuso isikhathi sokugcina siqale from kubapostoli okay isikhathi sokugcina umuntu ozoqhamuka manje ezizi athi umoya uthi kuze ukugula okuthile ngithi hayi angikulaleli wena mina sengilalele laba abakhuluma ngaphambili kwakho ake sibuke uMateyu 24 okay Mateyu 24 verse ka7 iBhayibheli lapho profita kudala ukuthi kuzoza inhlobo zezifo sibazwile abantu bathi hayi kuze isifo esithile mara bahluleke ukuprofita iCovid ukuthi yes yathi mayifika iCovid abanye bathi hayi mina bengiyiprofitile ebandleni sathi hayi dalo iBhayibheli lasitshela ukuthi kuzoze inhlobo zezifo manje abaprofita uJesu anabe ebandleni ikakhulu bathulile la ikhombeni izinto ezizayo akufunda uverse 7 sizothini 7 or 17 Matthew 24 verse 7 or 7 okay ufundeka nje ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe nombuso uvukela umbuso kube khona indlala nokuzamazama kumhlaba izindawo ngezindawo kepha konke lokhu kungukuqala kwemihelo uphethe new translation uphethe inhlobo nesizulu ngifunde efonini ngifunde efonini uthi ngifundela isingunini ngesizwe ngoba bona amaBhayibheli achamuka muva akhishiwe ezinye inkulumo yes mari ku King James
nakulesi engiziphethe ilimi leli kufanele ukuthi ivele leyo nkulumo engifuna ivele yezifo Matthew 24:7 awuthi ngiyifunde. Isizwe siyakuvukela isizwe, umbuso uyakuvukela umbuso, uyakuba khona indlala nezifo nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo. Kwesinye isikhathi ubokusebenzisa iKing James, kuKing James iyavela. And kunama new translation lawa akhona manje amavesi amaningi sebawathena amandla. Oh yes, sebawathena. Yeah. Manje abaprofeti umsebenzi wabo bawuqedile ngoba bokhomba uJesu. Umprofeti oqhamukayo manje athi kuzoba nomangameli omusha, sihlangana kuphi thina nomangameli omusha? Sinyalinganisa nje sihlangana kuphi? Ngoba fanele indaba kaNkulunkulu la sibona umprofeti abamba ibhandela kaPaulos uthi eJerusalem kuzoba khona indlala. And abazalwane wabasiza bacongelela imali yokuthi ithunyelwe kuphi eJerusalem. Manje lozo sitshela ukuthi kuzoba nomongameli omusha ipolitiki leyo. Angimbali mina kumprofeti kaJesu 100%. Ngoba uSathani naye ubakhiphile abantu ukuthi baprofeti. And ukusebenza konke kwaSathani cishe kuyafana, kuyaba ncamashi, kuyasondela kakhulu la eqinisweni likaNkulunkulu. Kuyasondelana. Yebo. Manje iBhayibheli libhalwe ukuthi sikwazi ukubacaphela nokubacwaya. Indaba zokuya eBible school ukuthi ake ngihambe nje ngiyokwenza. Yes. Singaye kuMateyu la siyomfunda eBible school. Angicha phela ngizilapha ngiyofuna ulwazi nje kakhulukazi mhlambe ngiyofundiswa nangalo iBhayibheli ngiyifunde ezihlukahlukene. Abaka Jesu baphushwa umoya ziza. Bafunda kuJesu. Njengoba uJesu lapha kuMateyu 11:29 uthi nifunde kimi ngoba ngimnene ngithobile ngenhliziyo. Manje thina sinelisekile nje ukuthi iBhayibheli school yethu iyithi nje thina sisodwa singabazalwane. Yeah, ngoba mawungalandelela futhi injongo yeBhayibheli school beyinenhloso ezithile. And then abaningi ababuye eBhayibheli school babuya baze sebaphethe nokunye futhi okhomba kahle ukuthi cha akuphelelanga. Okuphelele lokho kula. Yeah, manje asikho isidingo sokuthi siye eBhayibheli school ngoba sibona abaningi ababuye eBhayibheli school sibe sabacala phansi. Singayanga thina eBhayibheli school. Uthi iBhayibheli phela lifunde kahle ngamakhoma. Ikhoma nekhoma ichaza into, ikhoma nekhoma lichaza into. Ungafundi nje uvela uhlanganise. Uyabona umuntu obuye eBhayibheli school maka ungcwaba umuntu uzofuna ukuthi ahambe phambi kwesidumbu. Mina ngukuvuka nokufa. Umuntu ofokholwa yimi wophila. Umuntu ozelo ngoyesifazane insuku zakhe zingcosana ubuya naye eBhayibheli school. Abamkhuzanga futhi kuloko. Makafika ukuthi siyakukhuza ukuthi ayenziwa leyo nto le. Ungahambi phambi kwesidumbu. Ababambe isidumbu yibo mababe phambili wena iba semuva. Uyabona ukuthi uphambanisile. Noma efike emathuneni uyofuna abantu abanelungelo lokuthela umhlabathi. Hawu. Uqhamukapi lokho? Ngoba thina sibona uJesu efa athatha ongcwatshwa. Sibona uStefani efa ethatha ongcwatshwa. Sibona uAbner efa ethatha ongcwatshwa. Zange kufuneka umuntu onelungelo ozobamba umhlabathi uthule thulini umlothe emlotheni. Ucalekisa lo muntu manje wenzeni lo muntu ku? Suyamcalekisa. Sona amandla wena phezukwakhe. Uthule thulini umhlabathi emhlabathini. Mina ngiyithi mangifika emathuneni nje kuphela bathi mfundisi ambiyoma nabo ngale ngithi angeni kuleso scheme mina ngikho kuleso scheme. Mina ngumfundi wakaJesu. iBhayibheli lingangitshelanga kona ngikwenze noma kungaba kuhle kangakanani ngikwenze. Kuyazwakala sisi. Kuzwakala kahle kakhulu. Ngiyenza lokho kuseBhayibhelini ngibalekela ukuduka. Manje once mangeke iBhayibheli noma kanjani ngizolahleka phela. Ingakho la singengalinganisa mina ngathi umuntu oyile wothatha license kahle driving school ilanguage yakho nayo izofana exactly. Nenkolo ke kufuna kanjalo. Kubuyeni kukaJesu nimiphi ngesifundo sokubuya kaJesu? iBhayibheli lithi uJesu uyobuya kungazelele umuntu. Yeah.
kepha konke lokhu nje sikubonayo ukucala nje kwemihelo lokho ama-dates nihambelana nakho lokho ama-dates uJesu uyobuya nje kungazelele umuntu futhi iBhayibheli mase sibuka incwadi icishe lapha kubaThesalonika ithi abantu bazothi mabathi la manje sesiphila kahle manje yeah I think of 5 kuThesalonika evesini ka2 ithi mabathi nje manje sesiphila kahle bese uyachamuka uJesu ngokuphazima kwethe nje ibandla lonke yolithathela kuye manje ukubeka kaJesu angeke ahamba koleke emasontweni lefanele ngibeke icaca okay angeke ahamba koleke emasontweni angifuni ukwabiza ngamagama angeke ahamba ayothawutha uJesu sakashilo ukuthi isiteshi C1 abantu fanele baphelele kuJesu makabuya nje uJesu uPeter makayigcizelela uthi ukwahlulela kuyocala endlini kaNkuluNkulu indlu kaNkuluNkulu ibandla ibandla likaNkuluNkulu elibizwa ngegama likaJesu uyofika athathe lapho uNkulunkulu abazosala lapho bazobe bangenzanga kahle bayovuka sebavuswa kanye nalaba abangazange bafuna ukuthi babe right ngoba thina asivumi abantu mabathi amabandla lawo awumzimba kaJesu asivumi iBhayibheli lalivuma amabandla lawo umzimba kaJesu ngemfundiso ezihlukene ngama uniform ahlukene alivumi iBhayibheli nemfundiso yinye alivumi manje ingako sithola lethuba ukuthi size studio ukuthi awabantu mabawayeke wonke wabantu la amabandla nemfundiso lapho yomuntu ne angazoro wanaka ukuthi ikhona imfundiso yomuntu ikhona imfundiso kaJesu lapha encwadini I think incwadi kaMark 7 lapha ku7 makakhuluma uJesu uthi niye kumthetho kaNkuluNkulu nibamba umthetho wabantu ukhona umthetho wabantu obanjwa ngabantu and manje okubhlungu abana kuphila okuphakade lapha bazitshela ukuthi hayi thina siba abafundisi kuyolahla umfundisi yethu uJesu utholandela impumputhe uyesihogweni kanye nempumputhe akathi ukuthi wena uyosinda bamndebele iqiniso lithi angeke sayiqeda lezi ngosuku olulodwa yebo kodwa sesitholile ukuthi isifundo sebandla la enikhonza khona nimephi ngeBhayibheli but nje ngicela ukuthathela ithuba ngibonge kakhulu baba ukuthi bekudala lokho sixhumana uNkulunkulu sezewasenzela leli thuba lokuthi sigcine sixhumane ngalolu hlobo mhlawumbe amazwi akho okugcina mfundisi and then bese sikudedele sizohlelo lonyesuku sikwazi ukuthi siqhubeke la sigcine khona hayi ngijabule nje ukuthi ngifike kwezisi kade ngifisile ngibonga kakhulu sengathi abanendlebe bangezwa ukuthi ngempela kunento kaNkulunkulu kunokwabantu manje abantu fanele bahlukanise kakhulu abapostoli bakaJesu ababhalela eBhayibheli iBhayibheli lithi bayibhodi yokukholwa incwadi eseKorinte I think u4 verse ka9 bayibhodi yokukholwa bayibhodi yokukholwa or 94 or 49 bayibhodi yokukholwa ngibonga kakhulu ithuba onginikela nazise inkosi ikubusise sibongele kakhulu baba mhlawumbe nabantu abathanda ukuxhumana nawe wena usumdala lezi zinto zoma social angazi uyazenza ngikhona kubo WhatsApp okay ko WhatsApp ngabanika nje ama number wami 073 192 4878 ngikhululeke kakhulu okay bazalwane asibonge kakhulu thank you so much bazalwane siyabonga kakhulu bandla lenkosi ukuthi nisijoyine nakuso lesi sifundo besinaso lapha namhlanje mina nani asihlangana ba comment section siza ukuthi owakho umbono uthini mhlawumbe nani bandleni lenu mhlawumbe kusiphe na ama doctrines asebandleni la ukhonza khona sihlangana lapha comment section uNkulunkulu makanibusisa nifihle nonke lapho emakhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen